All right. Uvalisusela lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Oh. Nali lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Nkosi yami kunjalo. Nali lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Yo. Nali lelitshe. Unali lelitshe. Unali lelitshe. Nali lelitshe. Yo. Nali lelitshe. Unali lelitshe. Nali lelitshe. Oh, nali lelitshe. Oh, nali lelitshe. Oh, nali lelitshe. Nali lelitshe. Yeah. Nali lelitshe. Nali lelitshe. Nali lelitshe. Oh, nali lelitshe. Oh, nali lelitshe. Yeah. Hayi kunjalo. Nali lelitshe. Nali lelitshe. Oh, Nkosi yami. Oh, nali lelitshe. Oh, yay. All right. Yeah. Just sorting myself out. Rightios. Hayi kunjalo. Hayi sibingelele. Yonke indawo. Sibingelele bonke abantu. Yeah, man. Sathemba ukuthi niyaphila. Right. Manje ngithe ngifuna ukukhuluma ngani? Sengikhohliwe. All right. Where's this thing, man? Right. No, it's not here. Yes, there we go. Cool news. So today I want to talk about Usokhaya. Any Usokhaya. Ngizwe kahle. That's cool. Ngifuna ukukhuluma ngoSokhaya. Abantu abaningi they make the mistake of thinking ukuthi yonke into iyefana. Izinto ayifani. Ungiyeke ngabantu, abantu avela abafani. Iphiwo even worse asifani. Ngobani ama roles abantu ekhaya anjani awifani. Ngobani bazalwa abantu abanjani abangifani. Yayizwa leyo ndawo. Nabo bazalwa abantu abanjani abangifani. Akade benza ini imisebenzi enjani engifani. Yayizwa leyo nto? Yeah. Namhlanje abantu babiza izibongo okanye babiza amagama abantu ababeniwe bona. Labo bantu abaphenduka yabo
abanikazi bantoni baleso sibongo. Okusho ukuthi bayini labo bantu labo. Okusho ukuthini? Ukuthi labo bantu bayini abanikazi besibaya. Ngiyayiunderstanda leyo ndaba. Good shot. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi umbatha wokuqala nqa kuze kuthiwa umbatha. Nasazi isitori sasoTshikazi kwenzela umzekelo nje. Nesizwe samambatha mayethi uyafika uZulu efuna isithakazelo sikaNdabezitha kwakwenze njani? Efika inhlazatshe esigodlweni samambatha. Angazi mina, buzana abantu basekhaya makini bazonitshela. Yayizwa leyo nto. Ngikhuluma ngaMasibomu ngombatha ngoba ngenza ireference ngami ngesami isibongo. Making you think. You are supposed to think ngawe nabakini kanjani. The first person oyibiza leso sibongo osibizayo umnikazi waleso sibongo. Umnikazi waleso sibongo. Umnikazi waso, umnikazi wesibaya leso. Ebese ngezenzo zakhe ebese ayebongelwa ngezithakazelo. Ngantoni? Ngezenzo zakhe. Ayizwa leyo ndaba? Injalo nje. Ebongelwa ke ngezithakazelo. Alright. Izigodi ke azifani. Kodi bengafani. Lungileke. Lokho kumele kuvule la amehlo. Ukuvule, think about it. Open your mind. Kumele icabangise lento ukuthi alright, mangibiza lesi sibongo and then khona omunye umuntu wakwesinye isigodi obiza lesi sibongo. Intoni le? Usibongo Mfanyana. Angithi? Alright. Let's go deeper into lento le yasibongo Mfanyana. Asithi ke wena Sibongo Mfanyana umndeni wakho mhlawumbe udingisiwe okanye umndeni wakho sobafa bonke okanye awusekho. Uyazi ukuthi lapha kulesa sinye isibongo esifana nesakho uyakwazi ukwenzela izinto ezizokuxhumanisa nabanikazi besibongo. Usibongo fana. Awukabuzi mina, hamba ubuza ugobela wakho, ubuza abantu bakini ukuthi sekwenze njani. Bazokutshela. There is a ritual that can be done. There's a ritual that can be done. Nantoni. Siphinde sivule umqondo. Think about it again. Ngezikhathi zamabutho kusaliwa nantoni. Bahamba abantu abanezibongo ezicishe ezifana ezifanayo. Emese mayisebebuya abanye abasekho sebafa. Ebese kwenzakalani ngobantwana babo? Awungabuzi mina, buza kini bazokutshela. Bakwenzakalani esigodini sangakini makunjalo? Uyayizwa leyo ndaba? Yeah. So we must open our minds. Yonke into iqala somewhere. So ekugcineni masiyibuka lento yebo ngiyazwa. Siyibuka lento sizijulele singahamba size siyofika kwisimo sabantu bakini ukubulwa. Asithi ke mhlambe asikhulume ngabantu abanikazi besibongo sakini. Awutshele mina. Bayini labo bantu? Labo banikazi besibongo sakini, banikazi besibaya. What relationship do these people have noSokhaya? Okanye kumele siqale sizibuze ukuthi yini uSokhaya? Yayizwa leyo nto? Hey angizwa. Couple of videos ago ngiye ngasho kunomuntu okumele alungise ini isizwe.
kunomuntu okumele alungise intoni isibongo, umnombo wakhe. Yayizwa lonto bloodline. Kunomuntu okumele avuse isimo sani sekhaya. Kunomuntu omele aqede imikhokha. Kunomuntu okumele alungise izinto kuleli khaya ukuze kukhanye, alethe ukukhanya. Hayi, sogcina sesiya kwenye indawo siyeke leyo. Yebo ngiyazwa. Hey madoda. Okusho ukuthi masibuka ekhaya kini. Asithi nje mhlambe abazali noma ubhuti noma wena uyishada. Asithi ke oqala nje asithi mhlambe umafungasi okanye uyinkosana asisho kanjalo. Ebese uyaganwa okanye ugane. Yini yayenziwe emandulo? Ngoba wakuthiwa seniganiwe ebese nitholela indawo ewumhlaba la enzokwakha khona isimo sesizwe senu nina labo bantu labo. Yayizwa leyo ndawo? Ebese mase nakhela ke leyo ndawo yenu ebese nivusa iziko lenu. Yayizwa leyo nto? Elizokwenzani? Elizokwazi ukuthi nenze khona izinto zenu. Yayizwa ke leyo nto? Okusho ukuthi ke loyo muntu wesilisa noma loyo mkhwenyana uyintoni kulelo khaya. Washathu. Uyintoni ungusokhaya. Yayizwa leyo nto? Ebese ke niyagana niba nini nabantwana wara. Right? Ha. Lungileke. Lo muntu ngobe usokhaya umphathi womkhonto futhi angithi. Umshisi wempepho. Angithi. Uyena umuntu onjani okhuluma nani namathoka. Angithi. Ha. Abe nabantwana. Kanjani? And then you pass over the baton. Yayizwa lona? Pass over the baton to the next child. Does that mean leyo ngane esizaliwe iusokhaya? Iusokhaya leyo ngane noma cha? Ayiyona usokhaya. Ubaba usaphila. Okusho ukuthi yonke into isayobuya izocelwa kubaba. Noma kuthiwa ubaba akasebenzi nomama asebenzi uzobuya uyohamba uyothenga izinto uzilethe la kubaba. Kuba ubaba ofike uzoshisa impepho akhulume nezidalwa zakini. Ngoba umntana kuba ngoba uyini ungusokhaya. Yayizwa lo ndaba? Uma selifike usuku lokuthi awelele kwelamathongo uyise, ebese lo mfana aphenduka umphathi womkhonto. Ngiyangizwa ngithini? Kuyehluka ke. Imithetho yemsamo ayifani. Ayifani. Imithetho yemsamo ayifani. Ngikunika umzekelo. Kunomndeni ozothi wena mfana ngoba nakho ubugangile. Ulokhu unyukubeza izingane zabantu, ungakhokhi futhi ubaleke. Uma sugana uyogana umuntu onjani olimele. Yayizwa lonto? Phinde futhi sijinje. Kuba komunye umsamo. Bathi hayi lo thina ke la mfana wami asikufuna nokuthi uzucabanga into eziningi. Make wagana nje kuba yedwa vo umuntu ngalokushona lena. Iyenzeka leyo nto. Yayizwa lonto? Those are just two examples. Yebo ngiyazwa. Yeah, asibuyele kulolu daba lasokhaya. Next thing.
umama usakhona asithi ugogo umama wakhe usakhona. Uyazi ukuthi i-role ngike ngakhuluma nge-role kamakoti wenkosana. I think it's 2-3 months ago ngakhipha ivideo ngicacisa ngikhuluma nge-role kamakoti wenkosana. What role does that woman play in the house? Okanye kulowo msamo. Awukuhlale phansi ucabange ubuke ekhaya kini ebese uyicabanga ukuthi iyazi ugogo sibanibani ugogo sibanibani. What is the most common thing oyibonayo kwalabo bantu bayinsika yalelo khaya? Hey madoda, njalo ezabo impilo is not always honky dory, ne? It's not always honky dory because they go through the most ngenxa yokuthi kumele bakhe. Uyayizwa lona? Right. Nangu kumfana seyithathileke lento nantoni. Right? Sekuyeke manje okhulumayo ke okanye uthatha u5. I-role yalo mfana kulomndeni isamile. Akasoze abamdala kunoyise. Uma efuna ukucela into noma uzofuna ukuzowenzela into, kumele ayocela kubani? Ayocela kuyise. Hayi, yazini asesijije kancane lento. Asithi ke, ngiyayithanda i-controversy. Hey. Sijije kancane lento. Sithi ke manje ubaba unamadodana mhlawumbe amathathu. Endala ivele ife ingaganiwe ingazeli ingenalutho. Ebese le yesibili ivele igane ibe nomuzi ibe na yonke into na konke nabantwana na konke leyo. Angithi uyazi ukuthi lo mfana wesibili ngeke asawuzaba inkosana. Tshela mina ke ubani uthatha over emva kwalokho? Yayizwa leyo ndaba? Imindeni eminingi inaleyo nkinga. Ingane yalo number 2 inherits the throne as inkosana yakulelo khaya, whether you like it or not. Yayizwa leyo? Ngisho noma ungafika wena uyilastborn mkhulu, angeke kushintshe lokho. Yebo. And many families go through that. Kuba iproblem kakhulu. Gcine baze bafuna ukubulalana ngempela abantu. Ngenxa yokungakwazi ukuaccept. Abantu abadala bayamazi umnikazi wendaba ngayo. Uthini kubaba omkhulu? Noma nawe uzame ukuzozenza omunye umuntu, ngeke izilunge leyo nto. Yayibona leyo ndaba? Yebo ngiyazwa. Sanibonani, ngiyanibona napho ngiyanibona. Lento ihamba nelineage. Ukuthi uzalwa ubani is extremely important. Ukuthi uzalwa ubani is extremely important. And many people get that wrong. Hayi ngeke usibanibani, hayi ngeke kanjani. It is what it is. All right. Ake ngikhulume nomakhosi bami la. Hayi ngiyababona la. Hey Shenge. Awukene Shenge sithi ukukhuluma Nkosi yami. Imake ngizame kwenziwa kanjani konje la? Where my Ndebe. Ngena Shenge sikhulume. Sithinte lento. Make. What did I just touch? Yebo ngiyezwa. Ngithinteni mina la? Oh nangu Shenge.
Woza makhosi sikhulume le ndaba yakho. Yebo ngiyezwa. Hey madoda. Da. Yo, cool your network. How? Iyahlo. Oh. Hey, angazi ngithinteni yazi. Something I touched here. Do. Woza makhosi, akithi ngiyakufaka la ngazi ufaka kanjani Nkosi yami. Yeah. Don't want to share design. It's fine now. Oh, okay. Semahlathini phela. Masihambe sihambele emahlathini sometimes. It's fine now. Oh, okay, sharp. Number 1. All right, let me see. What did I touch, Lapan? There's something I touched, I don't know. Let me see. Right. Yeah. So, mangikhuluma lolu daba, ngilikhuluma ngamabomu because most people have a problem, ne? Most people have a problem with not having a point of reference. And omunye umuntu uzadlala abantu ngempela nje. Ngoba nakho eshawa into encane. You must know reality is that most people nowadays bazaleke outside of marriage. Right? And ziningi izinto ezibuye zalahleka kwabanye abantu. Ngemthetho ke imndeni etc. We can go very deep in those things. So it is very normal ukuthi makufika umuntu ozoba neproblem yento kanjalo. It's very normal. Right? But your job nawe muntu ke ungazi utshela umuntu lo kuyena. Do your own research ngomnombo wakho. Do your own research ngomnombo wakho. Because mawufika kumuntu, the first thing we need to pick up ukuthi wena uyihlobo luphi likapende. It's the very first thing we need to pick up. We need to pick up it. Oh, okay. Usibani wena kanje. Kodwa mangiyizwa la. Thiwa nje. Mangiphinde ngiyizwa futhi thiwa nje. Yayizwa lo ndaba. And it's an interaction. Red flags come when it is you who's giving the information. Hayi mina ngizolo ubani hayi kahle wena. Asifune wazi yona nani. The person helping you has to obviously pick these things up. There's a physical interaction or physical language as I'm speaking to you, and there's a non-physical language where kumele ayidonse ngokamoya. Then there's a spiritual language or spiritual methodologies used to interpret messages. Lapho ke sesikhuluma ngeyikhwama. Khuluma mhlambe mathathu for example. Abanye baba nalento le ibizwa ngani le nto le. Banye khuluma umlosi. Abanye khuluma. So those are different methods of communication. Yayizwa lonto? Different methods of communication to do what? To interpret the message. Yayizwa lonto? So it is very important ukuzazi wena qala ukuze ungadlali umuntu ozothi A, B, C and D. Meanwhile, ezakhe izinto azikho njalo. Yeah. Meanwhile, azikho njalo. Ayikho into engizonda njengomuntu ongayibuza imibuzo.
I hate that. Because ngifuna ubuza umbuzo uzunqume. Uzunqume. That's how high my expectations are. Because we don't have time for games here. Okay, what? Exactly. So, masiyibuka lento yasokhaya ngikhuluma ngamabomu. Ngoba kunemndeni futhi. Ethi masithi siyambuka lo muntu uthola ukuthi they are the oldest ekhaya. Bazalwa umuntu who's also the oldest in his generation. Naye uzalwa umuntu obemdala nasekhaya. Naye futhi uzalwa umuntu obeyinkosi. Yayibona? What do we call that person? Yayizwa? Ubizwa ngani lo muntu? Yabona ukuthi sengiyaphi? Ubizwa ngani? There is a type of person who can disappear somewhere. Ahambe ningamazi ukuthi uphi. Abuye. Very same person who can sleep, talk, and walk and come back. Very same person who can interpret messages. Awezi njengoba mina nawe ngikhuluma kanje. Kodwa yena uyizwa la. Ubizwa ngani lo muntu? Ubizwa ngani? See what I mean? And we can go to the opposite of that. Where the person requests information. Yazi kunomuntu kanjani? Where uthola ukuthi awuyazi whatever ungayazi. And then you go, mhlambe. By the way, not everybody uyaphahla. Do you know that? Yeah. Sithi mhlambe, let's just use that term yokuphahla. Just go, umuntu aphahla. Akhuluma abatshela, hayi cha. Kunomuntu la uhlushwe lokhu nalokhu. Anginalo ulwazi lokwenza lento. Anginayo into ezonakala njalo. Ebese bayakhuluma abantu abadala bakubo, bamtshela ukuthi okay, lokhu akungangathi. Thumela lapha owenze okanye bese bayamfundisa bona abasekhaya kubo. Hamba uthathe lokho, uthathe lokho ya. Umuntu onjani loyo? Hey bafethu. Spirituality is extremely broad. Very broad. Is it not Isanosi? No. Isanosi is basically isangoma. Ne? Umuntu isangoma kodwa ekuboneni kwakhe they can reach a higher dimension of communication. Right? And ebunusini bakhe they reach a higher dimension of communication because they can reach all 7 worlds. They can communicate with 11 dimensions. And the 12th one is the healing part. So those are 11 dimensions. So to share, if you look at the cross, then you look at the cross, and then you've got 4 different elements, right? Then we think fire, air, water, and land. You understand? Right? And then how do these things interact and work in which hours? Nani? Hayi. Goba. If you think about it, let's use logic first before we go into the dimensions. Let's use logic first. If you look at the whole day, let's say 24 hours or 12 hours, whatever the case may be, you divide it by 2. There are times in the day where you will be at your peak. There are times in the day where you are fasting, sleeping, ulele. Hence, when you wake up, you break your fast. Breakfast. You break your fast. Why?
Because when you're in your fast, that is where most people get their communication phases. Right? Ha. We can even go deep into sleeping patterns and all these funny stuff. Blah, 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 blah. So loyo muntu is a person who can literally reach ultimate destinations where they can even reach communications from iy'ngilo zomlilo. Communication from obviously the moon and the stars, as well as the waters. That person can see and interchange and talk and communicate with a lot of things. Hence, when they talk, nabo mabekhuluma, before akhulume, they have to go seek the knowledge. Isanusi goes to endaweni thizeni kuba imfihlo yakhe, ngeke ngidalule izimfihlo zezanusi. Kumele ahambe aye endaweni ethizeni la fika khuluma xhumane nabantu bakubo abesabuya naleyo lwazi lelo. Yayizwa leyo ndaba. Those people, when they articulate something, they articulate it in a manner yokuthi they come with reference. I talk about Umau. Umau, who the hell is that? Go. Oh, all right. Now I'm talking about the Queen of the Moon. Oh, okay. Mao. All right, sharp. I go, grr, grr. Who is Mao? Researchers. Go. Then they see the Nakon. Then what do we know? Then we start looking at something totally different there. When you start now talking about what the people of the stars, who studies the stars in the African soil? If you go to the African soil, you go up Lapaya in the region of what's you Lapaya, the Tokoni people. You go there, and mawubuka imizi yalaba bantu. Hey, mawubuka imizi yalaba bantu bakhe kumhlaba. Yabo umuntu othi yena umbethwe izinto zasemanzini. Mase ivela izinto zasemanzini okanye abantu basemanzini. Go and look at those houses. Come back and thank me later. Umuntu onjani ongenasigodla kepha see isigodla yena ehamba nje. Aw, this yeah. No, let me make an example for you where we're wrong, right? I'll make an example for you. An example for, so let's say abazali bakho ekhaya elikhulu kubuka baba wakho, right? Mhlawumbe umkhulu wakho nogogo wakho bahlala ekhaya elikhulu nihlala nonke. Then your parents, right? Baba wakho mhlawumbe firstborn or say whatever the case may be, ne? Ahambe. And then they build a house. And then kulandelelo zonke izinto zasekhaya. Or asithi mhlawumbe ubaba wakho number 2, let's use that example. Baba wakho number 2, number 1 washona. And then uqhamuke wena. Nani. Then they end up getting married abazali bakho. Bese kuyaphunywa inxiwa, phuma umuzi mhlawumbe kwenye indawo, right? Bese niyelungiselwa izinto. Bese nilungiselile izinto nani, bese ke uvusa isimo sezinto zeni lapha, right? Cool. Then ebese uyashabalala leyo muzi. Mawusushabalele leyo muzi, nesimo somsamo wakho, iziko lomnotho elikhandiwe lapho labazali bakho laba bakho nani. Mawucabanga kuzowenza kumele nibuyele lapha. See what I mean? So umuntu okanjalo futhi okwazi ukwenziwa into kanjalo. Ngoba isikhathi esiningi ikakhulukazi futhi mawukuthi lawo bazali okanye bekuyinto abade besebenza. And then in that case, loyo muntu izinto zakhe zisabela kuyena. Loyo muntu uyakwazi ukwenzela lento ekuthiwa umsamo ohambayo. Right? Leonto, it's a topic for another day. I've spoken about umsamo ohambayo many times. I didn't do it here. I ended on YouTube. It's there. And that is the type of person who was ukulungiselela izinto zakhe kanjalo. Ngoba in reality akanali ikhaya ngithi.
khaya asanalo litheni nantoni. So ezinye zezinto zakhe kumele sisabele kuyena. Zisabela kuyena lo muntu. We can go deep on that topic. It's very broad actually. It's very broad leyo nto. Umuntu kanjalo 99.99999 most of the time umuntu kanjalo akayena umuntu vele othandwayo, ne? Akayena umuntu othandwayo nangebhadi nje. Kahle. Danger. Yebo ngiyezwa. Right. Yeah, that's basically what it is. Hey, wemakhosi, kuneni ngithi ngiyakulinda la hawu? Le ndoda iyabale. Oh, hayi miyeke. Yeah, into ke eyisimo esikanjalo. Hey, Sothondoze, Nkosi yakho. Ngiyathemba uyaphila mfowethu. Number 1. Yeah. So basically that's what it is. Bayede Nkosi yami. Thank you Nkulu. Tada. Sharp. So izinto ezikanjalo ne. So you must also what I always advise is ukuthi, unfortunately, not everybody in the family will know the same things. Depending on your role in the family, in role esicawini, irole yakho wena yini. Understand that, because your role determines ukuthi izinto okanye ulwazi oyowabelwa lona lizohamba lifike kuphi. Uyazi kweminye imindeni ukuthi uyafika uthola ukuthi kunomuntu mhlawumbe asithi umuntu uyelapha umelaphi, kodwa masithi siyabuka lo mhlawumbe kukhona ubhudi noma ingane or whatever yakhona, uthola ukuthi yona ayinawo amandla okwelapha, kodwa iphiwe isimo sezini zolwazi zezinto zasekhaya, gcine selekelela loya muntu. Yabo, kweminye imindeni ngazi ukufike ngiyafika omunye umuzi 2000 wawinini konje, I think it was 2018 fika izigcwala izangoma zodwa engathi ayizonke ngizweke namhlanje. Every single person in the family uyisangoma. It was a sad situation, but ke we attended as it is. Sibamba ishisa, and omunye umuntu uzobuza ukuthi njani, and bonke labantu bambethwa abantu abangafani. Some families mabilapha kumele bilaphe as a unit. Some couples mabilapha mele balaphe bobabili ukuze yenzeke lento. Mawuthi uyahamba uya kweminye imindeni, must travel. Siyatravela thina, but mina I go everywhere. Must travel, you'll see. Eminye imindeni uthi uyafika umama usebenza nendodakazi and vice versa. These things happen. Eminye imindeni ubaba uyisebenzela yedwa nje afunela uthi ungakulinge nje ufuna indlela ngene umuntu ngene baba kuphela. See what I mean? Ziyenzeka lezo zinto. So now you must broaden your mind. Always broaden your mind. And uyibuze, ask questions. You need to ask questions. Mangayibuzi imibuzo bazodlala ngawe. Kuzodlalwa vele ngawe if ungayibuzi imibuzo. Hey Sothondoze, sikhona Nkosi yami. Bayede Nkulu, mina bengicela ukubuza intombazane iyanikezwa ukuthi iphathe umkhonto. Mafungwase has the power to do that. Mafungwase yazi kunemndeni la
uthola ukuthi gcine kuzalwa amantombazane wodwa. Imbewu yaloyo baba or loyo baba nomama intombi zodwa. Kuyenzeka nje kakhulu lokho. Kepha-ke bake balekelelwe Nkosi yami. Bake babelekelelwe isiZulu ngiyasithanda ngoba siqondile. Ngoba sithi okungabikwa kuyehlola. Yayizwa leyo nto. Ebese sibuka i-opposite of what we've just spoken about. Kunomuntu onembewu yamadodana wodwa. Mawuthi uyabheka kula madodana wakhe ayikho neyodwa eganiwe. Ubani umuntu onenhlanhla lapha? Ulo onamadodana wodwa angaganiwe, okanye ulo onomadodakazi wodwa angaganiwe? Ubani onenhlanhla lapho mawucabanga? Ubani umuntu ekumele asukume anyakaze? Yilo onamadodana. Ngoba kuyinhlamba yokuthi usho ukuthi sicela amadodana kulendlu, akekho ngisho naye, ayikho neyodwa intombi efisa ukuzogana la. Kuyinhlamba lokho. Yayibona leyo ndaba. So loyo muntu kumele asukume kwamampela ayoyikhuluma leyo ndaba. Uyayibona? Unlike lo munye, the opposite, akwefani. Ukuphuma kwey'nkomo nokungena kwazo akufani. Injalo nje. Yebo ngiyezwa. So yeah, many people they complicate izinto isidingo singekho. Never overcomplicate any situation. Never overcomplicate into ngoba nakho ufuna ukwenza ngendlela ecatshangwa kuwe. Konje ubani? Earlier on khona intshumayelo bengiyilalela. Angazi nokuthi ubani. Mina bengiyithandele ukuyilalela intshumayelo. Lalela intshumayelo. Ngiyakuzwa uyazama yena ukuza nayo lento kodwa akakwazi ukuyichaza. Chaza indaba ya-Abraham onikela ngamadodana. Chaza indaba zokuthi uJesu wayelapha. Kodwa ubani? Kanjani? Mawuyibuka ngiyakunderstanda konke lokho. But the message engiyithande lapha ebethi uzama ukuza naye emhlulile is ukuthi kwayena lo uJesu lo emayelapha befika kakhulu enze lokho akwenzayo. Kodwa empeleni ubani umuntu owayelapha? uNkulunkulu. Okusho ukuthi wena wenza wena ngokwenyama nawe. Yabona uyafika misafika siyagula nani sifike na. Sifike kuwe ngokwenyama. Ubani lapha? Wena owenzayo ngokwenyama. Kodwa empeleni ubani osuke lapha? Abantu bakini. Abantu bakini. Abantu bakini abasuke belapha. Masifika sithi sanibona ngoba sibingelela nabantu abakini ohamba nabo. Masithi siyathokoza siqonda ukuthini? Hayi siyajabula hayi. Siyathokoza ngento enisenzela yona. Yayizwa leyo ndaba? Hey. Akekho umuntu bafethu. Hayi sizogcina sikhuluma ezinye izinto. But ke yeah, where was I konje? So izinto ezikanjalo, it's more about understand. Many people into zabo azenzeki ngenxa yokuthi bafuna ukuhambela abakubo phambili. Ungakhohlwa ukuthi ungaba mdala ngokwenyama. Ungaba mdala ngokwenyama. Kodwa ngokamoya okanye ngokomnombo wakho bakhona abadala kunawe. Ingane yenze njani Nkosi yami mayikhuluma nomuntu omdala? Iyazethoba.
injalo ke le ndaba, and iba kanjalo. Kuba khona umuntu okhethiwe, kube khona umuntu ophathisiwe, kube khona umuntu ombethwe, kube khona umuntu ongamelwe yithongo lonke. Ubizwa ngani loyo muntu? Ubizwa ngani loyo muntu? Yebo imibuzo kumele ubuze abantu bake ukuthi kanjani. Abantu ekumele bakufundise abantu basekhaya kini. Abasekhaya kini. Ngoba kunolwazi, kune-knowledge ekumele uyazi. Kune-knowledge engamelanga uyazi. Ngoba once wathinta lezi zinto abangafuni uzazi abakini, ibukwa njengendelelo. Bayedinkhulu. I remember in a dream greeting sanibonani to one person who happens to be Salukazi Sam. Amen. Amen. You see what I mean? You must remember ukuthi whatever eyenzeke emandulo isenzeka namanje, isazophinde futhi yenzeke naphambilini. Bathi abelungu, history repeats itself, right? Thina sithini? Sithi kwakunjalo, kusenjalo, kusazoba njalo. Uyayizwa leyo nto? Yeah. And we can use the same concept masibuka abantwana abazalwayo. Hayi lo mntwana lo, hey ufana wayesefana nogogo usibanibani. Hayi lo mntwana lo, hayi umkhulu usibanibani wayenje, wayenenkani naye njengaye, hayi kanjani. Uyayibona? Why? Ngoba abantu abadala mabezenza izinto benzele ukuthi ikhaya linjani, lindlondlobale, lifudumale. Niyangizwa ngithini? So into kanjalo yebo ngiyaswa. And masibuka ke kunomuntu ozokubuza ukuthi okay, masibuka isimo sezindawo ke manje, izindawo zokwelapha. Uyazi kunomuntu odinga ukuthi alashwe ekhaya. Ayangizwa. Kunomuntu mayelashwe, alashwe ekhaya la ehlala khona okanye esichawini sabantu abadala la ekuyikhaya elikhulu endlunkulu. Sikubona ngani lokho? Mase zenzeka izinto zakhe lo mntwana balokhe bembonisa leli khaya. Kunomuntu abambonisa ngephupho, kunomuntu abambonisa ngesibonakaliso, bese kuba khona indlela yokukhuluma yomoya ekuyimfihlo yakhe. Yangizwa ngithini? Ebese bayambonisa lezi zinto. Wanele wafika kulelo khaya wazenza izinto. Ebese kuvuleka konke, bese kube ngathi hayi lo mntwana hayi kanjani, kanti uyithinte emhlolweni. Uyayibona leyo ndaba? Hayi ngeke, hayi kanjani, hayi khona into lutho. Ukuzazi ukuthi umbetho ubani is very, very important. Ngoba ama characteristics alabo bantu okanye loyo muntu, you need to understand them. That is why abanye awuyicabangi aseke siyibuke nje logically. That is why abanye abantu bakutshela kunezinto engazihle, kunje nenganjani. Mawuthi uyababuka labantu izinto abayisho ayifani. See what I mean? Ayifani. Ngobani? Bambethwa abantu obviously abangafani. Abaphila obviously indlela ezithizeni ezibhekene nabo uqobo lwabo.
Yabo umhlaba wonke nature yabo mawuphuma nje ngaphandle ungiyeke ngezinto lezi ezakhiwe manje abayilungu imizi nantoni nomgaqo nani nature hambe with nature uyazi ukuthi every single day kunento eyindalo oyisebenzisayo kulomzimba wakho yakwazi lokho ayangizwa abelungu mabenza ilokhu njalo amaphilisi for example they use natural herbs lezi zinto lezi ihlahla nakongenani bawenze bayamix hamba uthathe noma yini ubuke ama-ingredients ngemuva ngelinye ilanga mawunemali uhambe la kwenziwa khona i-hiking ma-hiking trail nantoni uzofika ubone kubhaliwe lapha ukuthi hayi no lesi sihlahla sisetshenziselwa imithi yani yomkhuhlane lesi setshenziselwa inanantoni kodwa afike umthembu lapha uthi hayi ngeke mthembu lo muntu wakho lo hayi ubheda kabi lo muntu wakho mthembu ayingeke mthembu uyabona kanti very same thing ukuthi crushiwe lapha ya processwa ngumshini ebese yapackagwa kahle ebese uhamba uyoyithenga wena ngale imali yakho yokugcina ebese uyayidla kodwa umthembu lapho uyakwenzisa aza kutshela zenzele kodwa ufuna ukuyenza injalo nje hayi angizukuya kakhulu ngizogcina sengeqe ngiyathemba ukuthi lelo daba lasokhaya selihleli liya-understandeka ke manje ukuthi intoni ngoba kunomehluko omkhulu kwasokhaya nomnikazi wekhaya akufani akufani kodwa-ke izinto zinhle ukuthi uzenabele wazi ukuthi kuhamba ngaluphi uhlobo bese kuthiwa angiyidli imithi mina lol hayi asikho lapha hayi wekanye uzoqhatha nabantu ngiyakuzwa mkhulu ngiyakuzwa again ukushoda kolwazi yabona once sacabanga ukuthi kumele kwenzeke imiracle ukuthi kanjani no yabo masikhuluma ngenature kukhona izinto ezisetshenziswayo uthola ukuthi kuwena angeke zize sisebenze ngoba kubantu bakini kwisigodi sangakini kuyinto vele mhlawumbe yavalwa ukuthi lo muntu nje awusasetshenziswa kwabantwana bethu ingakho ngibona ngeke ngidayise iwasho imithi nayo imanje ade ngenza amagobongo nawo ahlila ngeke ubone ngidayisa anginaso leso sikhathi ngiyelapha mina kube yimina ofika yenze leyo nto bese ngiyahamba ngoba zokunika lento engithi ngikunika yona kanti asikaze sixoxe mina nawe sikaze sixoxe angikaze ngithole ukuthi abakini bayayivumela yini lento engikunika yona okanye lento ozoyithatha la kuni uyisebenzisa ebese ziyakujikela uzothi ubani yayizwa leyo nto hayi asiyeke leyo soyikhuluma ngelinye ilanga baningi abantu izinto zabo bathi mabezenza zivalwe yibona bengazi omunye uyenikwa umuntu kuthiwa hamba uye kusibanibani ukhonjiswa abantu bakini ziningi indlela zokuthi bakukhombise Nkosi yami bakhombisa abantu bakini uye lapho ebese uyasizakala kodwa ke ngokungabi nalo iqiniso ebese uzimoshela wena ngenxa yokungabi nalo iqiniso awuyicabange lento
fika la kimi mina ngifika kuwe yafika kuwe hayi abakithi kanjani ebese uthi hayi no angeke ngikwazi mina ukukusiza ngalento kodwa siye lapha kulo hamba uyekusibanibani ebese uzama ukuthola izinto lapha yana ubuye nazo lana nani khona solokho sithola ulwazi nathi sithola izinto nathi nani mawucabanga wenzani kubantu bakini mawenza lokho kubantu bakini wenzani Nkosi yami mawucabanga yayizwa ke leyo ndaba ngoba uzidalela wena amazinyo abushelelesi kubantu abakwembetha okanye abantu bakini sina siyakunika isabhululo wena ufuna ukwenza ngeyakhe indlela injalo nje. I was asking myself this week inkulu ukuthi ubugedla buhlukile yini. Yes. Hey, Leo, it's a broader nyana subject. It's a very broad subject into yobugedla. Because in everything you must always look uyibuke lento ngendlela athi ngizama ukuyichaza ngendlela ozoyi-understand ngayo. In every spirit and all 7 kingdoms there's always been abantu okanye other spirits trying to get into those kingdoms. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi there is always a good, a negative and a positive. Asibeke kanjalo. Hayibona? And when you look at lezo zinto, they do not work ngendlela efanayo. Umuntu osebenza ngobumnyama akahlalelani nomuntu osebenza ngenhlanzeko. That is a fact. Ngoba oyedwa uthi mayekhuluma kukhona omunye bese kuvuka ukucanuka komoya kunomunye. It happens automatically. That is why sisho ukuthi ungakusho okushoyo dani, but don't lie to abantu and say you are best of both worlds. That is rubbish. Ngoba kunento, it's a phenomenon that happens automatically. Bese kuvuka lento icanuke nani and it lets you know. Uyayibona leyo ndaba injalo nje. A lot of information kumele uyithole kwabantu bakini. Abantu bakini that lead the way. Kumele balide indlela. Golu, can you please explain imimoya? Hey, it's a broad subject, Leo. We're on. So, in terms of imimoya, there's divisions there, right? There's divisions there, and masikhuluma ngale ezozenzele kumntwana wayo. That's why you'll always hear me ngithi uma umuntu ethi ulapha leyo mimoya ningamphikisi kodwa biza umndeni wonke. Avele kube lamanqama ubiza umndeni wonke nihlale phansi ame lapha esitikini ebese nibiza leyo ngane leyo ehlushwe leyo moya. Kunento ekumele yenzeke uma bexoxa. Kunento ekumele yenzeke uma bexoxa. Kumele kuvuke lo moya kulengane, hayi kulumelaphi, kulengane yenu. Makuvuka lo moya kulengane le bese iyaxoxa nemoya. Nina bantu bakulelo khaya makukhona Usokhaya khuluma nalowo moya. Wazise ukuthi ke ungubani ozalo ubani kanjani. Nawo uzazisa ukuthi ungubani yena. Yini ekhetha leyo ngane. Uyazi kunento eyisimangaliso engaphinde futhi yenzeke uma ukuthi leyo muntu uhlanzeke ngempela mayesho noma ehlanzeke ngempela.
ungafike kukhulume yona lokho ebese kusuka ngisho umuntu ongumnikazi wekhaya leni uqobo leni umuntu engamazi nonke ebese kumele azazise yeah magic ne hayi kumele azazise and then nina mndeni nibe nethuba lokubuza imibuzo yazi kwenzekani kulowo mntwana loyo lo abakhuluma kuye othi maseqedile nani sebeqedile nabo ebese-ke obvious ngiyakubona lokho ukukhathala nantoni lowo mntwana ngeke azayikhumbula into yade niyikhuluma that is why kumele nibize umndeni ukuze nonke nilazi udaba alright ebese-ke yona ikhona umoya ekanjalo iyazenza izinto ne and iyasixoxela xoxele nje automatically yabo ngoba ngikhuluma nayo kanje ngithi ngisakhuluma nawe ngithi ngisakhuluma uthi usangiphendula ngabe kusakhuluma wena yabona labo bantu abanale moya ezenzelayo kanjalo banikwa lesi sibongo esithiwa umlomo ongathethi imanga ngoba before alashwe lo muntu uhamba ispeech siyahamba akasakwazi ukukhuluma khuluma nje it's the first thing ehambayo that is why ngisho ukuthi mayithi lo muntu uyayilapha leyo moya biza umndeni umkhulu kunezinto ekumele zenzeke phambi kwenu njengomndeni speech is the first thing ehambayo ngoba mase bekhuluma bazosikhulumela bona ngoba kunento ekumele yenziwe ukulasha umntana onjalo mase lashiwe loyo mntwana into eziphuma la kuyena hayi ngiyakutshela mfana yo hey bayo hey yeah hayi lezo zinto sayikhuluma mkhohle mkhowe wena Roma kuleya live lenye nesasiyenza nabafowethu lapha uzoyithola lezo impendulo oyifunayo lapha I found it interesting indaba yobugela when I was told in a dream siyabonga hayi number 1 wekhaya lezo zinto zenzeka and again ubani okutshela lonto yimina hoyi bengekho mina ubuphini lakho bengekho nangebhadi wena wodwa ekumele uzihluphe ukukhuluma nabantu bakini ngoba uma befuna uzazi ezinye izinto bazokulethela abantu abathunywe yibona abazofike bakwenzise leyo nto okanye abazofike bakufundise lezo zinto omunye umuntu ufunda ngokuthi athunyelwe kuthiwa hamba naloya muntu loya afika abuke into ethi uyayenza into nazame ibhede bese kuthiwa ingakho ke besifuna uhamba ufike uye khona uzobona ukuthi thina asisebenzi kanje injalo nje njalo ke I do remember one dream kuwena khuluma wodwa wavuka umoya whistles exactly my point uyayibona injalo nje all right no I think we've covered quite a lot today ne we've covered quite a lot kulungile seniyophila njalo all right ithada